South Africa sanibonani. Gama lami nguThabiso wakacela uqumba amaqumba nalaqumba iselesele. Bafethu namhlanje uyabona ukuthi ngisagqokile lokhuzana ngisagqoke ngendlela efanayo nakuleya episode kade siyobona khona uma sebatholile abantu bakubo. La sihamba khona siyavinjwa. So sisenyulenzi. Kahle kahle siyadlula nakhona besingave sizohlala kunomuntu ebesizomlanda ngoba kunomunye umkhulu lapha kumele siyombona uyabo. So ngokudlula ke nje kanjalo kwa ukuthi kunomunye untombazane la ekade engiqoqelela istory sakhe kodwa ke ngenxa ukuthi around la besolanda ngakhona umuntu sasithi hayi no asala sisenza once siqhubeke siye phambili. Siyakubingelela sakwamukela ohlelweni. Yes, awelapha. Ninjani ma? Siyaphila. Siyaphila. Mina ngifuna ungiqale ngegama nesibongo nokuthi uhlala kuphi njengamanje. Igama abangaziyo bathi ngiThabisembasi ID nguNolufefe owandarana. Bani? Nolufefe. Ba, sibongo. Ndarane. Yes. Ndarane bayibana besutha bezulu abaXhosa yini? Ekhaya sabesuthu. Ekhaya nabesuthu okay. Sibiziwe thina sifikile naku sikhona. Size ngani la? Yebo. Size ngokuthi bodwa ngicela ukufuniswa ubaba because ubaba angimazi. Uma washona ngisahlala eNorthwest. Originally from Northwest, was Northwest kahle kahle. Northwest, yes. Oh. Uma washona ngisahlala eNorthwest then kwasala usisi wami mina ngathatha ugogo ngaya eMatateni ngakhulela khona. Usisi wami ugogo washona naye mekushona ugogo ngimtshele usisi ukuthi anti mina yabo sengifuna ukubuyela ekhaya. Kuphi ekhaya? eNorthwest. Utshela mupho auntie manje usisi kama wakho. Ya umamkhulu like. Oh. So kube nokuthi angafuni ukuthi mina ngibuyele back ekhaya. Ngiqhubeke ngihlale but ngesikhathi ngikhula ngibuza use ngicela ukubuza ubaba ke njengoba ungafuna ukuthi ngize kweni ungitshele ngubaba. Ubaba kwenzakalani kanjani? Ubuza ba? Ngibuza yena mamkhulu. Oh. Abese siyena ubaba akamazi naye. Ngithi mina kanjani ukuthi ungamazi ubaba because udadweni yamazi obvious. Uma wami. Ngeke ungamazi ubaba wami. Abese lokuthi kubaleke ngani ukuthi ngimazi mina ubaba. Usho yena. Kwathi 2018 ngahamba sengingala ngaseThekwini. Ngabheka la eThekwini ngifika ngomsebenzi. Kwathi 2018 ngahamba ngaya khona eNorthwest. Okay. Sima ngimfica uauntie ngamtshela ukuthi angizile ngokuningi kodwa ngifuna izimpendulo ukuthi ubaba ubani. Abeloko ebhale ecishayo uauntie elokuthi nje why ngimfuna ubaba. The reason why not ukuthi akamazi. Not ukuthi akamazi. Okusho uyamazi yena uyangifihlela ukuthi ubani ubaba. Ngigcine sengidinwa ngithi ayingcono ngibuyele back because ayikho into engiyizele la. Athi ngeke uze uhambe phela emva kwesikhathi esingaka emva kweminyaka emingaka uhambile so uyabona into ezikanjalo so ungazofika ubusu bese uyahamba ubuyela back. Khona ba eNorthwest? Khona yena. Uyena oseNorthwest ne? Wena so njengamanje ngaleso sikhathi bowuse eMatatiyela? Ngaleso sikhathi sengeNorthwest bese ngingala ngaseThekwini ngoba ngifike ngomsebenzi ngala ngaseThekwini. Usuke eNorthwest? Ngisuke eMatatiyela. Usuke eNorthwest uye eMatatiyela? Ngisuke ngo-2005. Ususoba eNorthwest uye eMatatiyela ugogo ozala ba? Ozala umakama. Ozala umakama wakho? Yena bevele yena ehlala eMatatiyela? Okay, okusho ukuthi le family la isuka khona isuka eMatatiyela yasiye eNorthwest? Yeah. Okay. Yafika eNorthwest yazinza nakhona. Kodwa baba khona abantu abasalile ngemuva. Yeah. Okay. Uma wakho uzalelwe eNorthwest. Washonela khona eNorthwest. Ithuna likama wakho liseNorthwest. Alright. Ubaba okuzalayo owakuphi waseNorthwest? Ngicabanga ukuthi waseNorthwest because nami ngazalelwe eNorthwest. Okay. Because kwathi mase ngihamba sengisuke eNorthwest ngibuyela la eThekwini. Athi sengihamba kwama ethi ekseni ngizokutshela igama kodwa isibonga ngisazi. Kusho ba manje? Kusho yena umamkhulu. Okay. Ngathi mina igama yalazi? Igama wathi uOpa kwaphela kanjalo. Then isibongo akasikhiphi ngathi mina baningi ngabo Opa. Emhlabeni ngizofuna uOpa wakabani. Wavele wadinwa wathi angazi ukuthi yindaba umfuni baba wakho.
but if ufuna umuntu ongakufuni yena uma ushone nini uma washona ngo-2001 2001 okay like how was life uma engasekho after uma ashone ngahlala noma uzala uma wami oh yena uyena oshone ngo-2005 whereby I have to ukuthi ngimove from Northwest to eMatateni. Oh so yakudade wabo ke manje lo ushonile udade wabo lo ngapha eMatateni udade wabo gogo lo ngale lo ongale eMatateni bekuwukhokho which is umama ozala uma ongizalayo. Oh oh isakwazi sitsala lo washona ngo-2005 Yes. Oh okay so manje nje impilo yakhe kanjalo yini le eyenza ukuthi ubaba umdinge kangaka njengamanje mhlambe Kunezinto ngithi ngiyayibuka empilweni yami ezingahambi kahle. After nje kwabona nje ugogo seshonile. Angikaze nje kwabalula. Akukho lula ne Akukho lula. Sometimes uthola ukuthi ngingathi kwesinye isikhathi mhlambe ngiyadinga umazi baba. That's ukumazi ukuthi nguba mina kade kahle. Yeah impadi nje zakho ne. So angazi ukuthi ngizoshonaphi. Ngizomfunela laphi uopa umuntu unjani le ngcono noma mhlambe kwazi isibongo ngcono noma wazi indawo mhlambe la bekahlala khona ngaba ngcono ke nalapho because mhlambe bengakwazi ukuthi mhlambe ngixhumanise mhlambe ebanganini endaweni mhlambe asho nomngani wakhe akafuni ngisho ukusho umngani wakhe abangani abantu kade be close uma mkhulu uphi manje khona eNorthwest Northwest yeah uyasazi isiZulu yeah uyasazi asimfonele sizwe ukuthi uzothini okay so ngitshela ukuthi siyisho kanje sizwe ukuthi mhlambe thina ngeke asitshele yini yabona awibizi inamba yakhe ethi 066 noma ungazuyibize nje abantu bazoyithatha abantu bayabhoreka awuyifake lapho simfonele sizwe ukuthi uzothini okay sithatha inhlanhla sazi noma kuzosebenza yena Ringe nje bafethu. The subscriber you have dialed is not available. Wagcina komfonela. Please try again later. ngagcina Subscriber ngoJanuary khuluma naye Usho ukuthi yona. Backsisi. iyona Ngona khuluma naye ngoJanuary. Usaphila macabanga. ngoJanuary iya usaphela Abekho abanye abantu mhlawumbe abangale abake seduze kwakho unenamba zabo. Mhlawumbe ukhazini obani. Ayo. Kodwa mocabanga uyasazi isibongo sakhe. Definitely uyasazi isibongo sakhe. Ngeke angifihlele igama iminyaka emingaka. Ithi ebese qhamuka ithi ngiyalazi igama wo. The subscriber you have dialed is Kodwa kusho kahle i-time alise Northwest. Yebo. Okay. Nansi camera. La kule camera ngifuna ukhuluma isisuthu sakini khona bezokuzwa. Ukhuluma isisuthu sakini usho ukuthi usibanibani ozalwa usibanibani wakasibanibani. Indawo noma mhlawumbe ilali yeni yangale Northwest noma mhlawumbe ilokishi noma yini ubatshela ukuthi kahle uma wakho waselokishini elukuthi ulamana nosibanibani usho izingane zakubo usho ugogo wakho lo washona ngo2005 ukuze mhlambe no Opa wherever la khona ezo recall ukuthi oh okay uyena ngempela uyabo mengabe wafunda uma wakho mhlambe bahlangana besafunda isikole usho igama lesikole ayifunda kusona uma ukuthi wasebenza usho nala wesebenza khona uma wakho ne Okay. yes ungashiyi lutho Isikole I don't think sizosazi isikole. ayifunda kusona Ayifunda kusona. And umsebenzi because mina bengisamncane ngalesi sikhathi. So akulula ukuthi ngiyi. awubazi ukuthi bafunda lapho mamkhulu bakho noma wakho Anbuze inkinga nini izinto anizibuze mina ayikho into engazi uke ungitshela ukuthi uma wafunda lapha ngazi yonke into ugogo uthi wafunda lapha ngazi yonke into ngoba ngiyabuza Akuwona lo mndeni yabo umndeni mangaba kube kumndeni ohlangene like stable nje kahle mhlambe bekungaba ngalula ukuthi ngikuthole lokho ngaqhubeka ngakhulele Northwest kuzoba lula kakhulu ukuthi ngikuthole lokho mbukeli ayikho into ebhlungu njengongazazi impande zakho ukuthi usukaphi kule insuku sidila nazo izinto ezikanje zabantu abafuna abantu basemakubo nabantu abaneyinkinga nje
as an individual. Ayikho into ebuhlungu njengokuphila ungena backup, awazi uzokhuluma nobani unenkinga, awazi uzokhuluma nobani, unesimo ubhekene naso awazi uzokhuluma nobani. Kunobaba la ngaphandle abangondli abazali ingane beshiye kanjalo beqhubeke nempilo bayozala nalapha baqhubeke nempilo. Ngabayinaka ingane zabo bayihlupha bayifuni futhi. Akusiyimpilo leyo. Akusiyimpilo leyo bafethu, akusiyimpilo leyo. Mawuzazi ukuthi wenza lonto leyo, uphilisa abantu kanzima, uphilisa abantu kanzima. Nangidadewethu ufuna ubaba wakhe. Akazi bahlukana kanjani noma wakhe akazi lutho. Wazi ukuthi uOpa akasazi sibonga kamazi ukuthi wakuphi. Siyafisa ukuthi makuwukuthi usegoli nangaphambili ko Northwest mhlawumbe lensizwe sosikhuluma ngayo ukuthi uOpa uyayazi mhlawumbe nayo inhlizweni yakukhona ukuthi kunomuntu engamshiya endaweni thizeni. Siyacela mani ngokukhulu ukuzithoba nibonile sikwazile ukuthola omunye obefuna. Siyacela futhi namanje niphinde nisilekelele futhi niphinde nisitholele nathi insizwe ukuthi uOpa. So dedela njengamanje ithuba kuyena udadewethu eyikhulumele yena. Siyabonga kakhulu. Dumelang, lebitso la ka ke Nthabiseng, ba ntse ba nka Nthabiseng, but ba bang ba ntse ba ka Nolfefe. Ne ke holele ntho Northwest, location ya Kanana extension 3. Ke tsamaya ke batla ntate wa ka ke mtsebe, so rakgadi wa ka e ke dulang le yena ene ke ho dula le yena Northwest ha batla ntho tsa ntate wa ka, so ntate wa ka ula vela ntho tsa lebitso gore bitso la hae ke mang. Ula re lebitso la hae ke Opa, so a ke tse gore ke Opa wa mang cause ha batla ntho tsa surname ya hae. And rakgadi wa ka bitso la hae ba motse ka Maria, but lena bitso la hae ke Ntshiwa. Mme wa ka a ntswalang ke Smama. Mme wa hae Smama ke Dieketseng. So if u teng a mtsebang Opa kopa a nthuse ke mthole ntate wa ka. If u teng a mtsebang Ntshiwa extension 3 ke kopa a bue le yena mhlampe a mconvince hore a ntshose hore bitso la hae le sibongo sa hae ke mang. Okay, njengamanje sohlala kuphi konje? Sohlala eThekwini angithi? Yes, ngihlala eThekwini manje, ngihlala eThekwini Newlands. Okay, mhlambe just ukuthi bekhona ukuthi bekuthole ngicela ushiye amanamba akho. Okay, if khona ne-information ayitholayo, inamba yami is 069 526 2962. Ngicela uyiphinde 069 526 2962. Okay, siyabonga sis.